Amen. Ubaba uNtombela umfundisi uNtombela uyena umphathi wami. Haleluya. Uzosho uthi ungiphethe. Lena mshale inkulu izandla bazela leyo mfundisi. Ngibingelela egameni lika Jesu, ngibingelela indodana kaNkulunkulu, ngibingelela nabafundisi bonke abakhona, zonke ikhonzi egameni lika Jesu. Praise God. Amen. Angizodli ithuba abazalwane, njengoba seshilo umfundisi umfundisi uNtombela unzonzo ngiqhamuka emsakazweni obizwa ukuthi iHighway Radio oseThekwini osube khona for 30 years. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Mangikubona ke mangithi wo hey wena uthi wo ha. Wo hey. Wo ha. Wo hey. Wo ha. I said down in your praise God. Bazalwane sibonga uNkulunkulu sesenze konke sikwenzile sihlela uhlelo olukhulu za oluseThekwini ngomhla ka15 lenceka uNkulunkulu 26 years ago waqala ukubhala, and this time around usebhale izingoma ezu 325. Yes 325 wengoma. And siyakhumbula ukuthi sonke siyeza liphatha icilongo, abanye bethu abanye baphatha amagama okuhlabelela. Ngomhla ka15 sizobe sithula incwadi, sizobe siqopha umlando. Awasasengekho icilongo libhalo lithulwa, sasengekho amagama okuhlabelela ethulwa, kodwa uhambo lamahubo bazalwane sobe sikhona ngomhla ka15. Jesus. Praise the Lord. Intaba ke bazalwane izobe idilekile sobe angaze bekunjani ICC. Alibonke igama lenkosi. Angaze kube kunjani. That is why we are here bazalwane for imthandazo. Alibonke igama lenkosi. Sesikwenze konke, sesigijimile, sesimemezelile, but besingeke sikafike entabeni kaJehova sizothatha amandla egameni lika Jesu. Praise the Lord. So amathikiti ayatholakala web ticket asephelile ka 150 rand, ekhona ka 250 rand ngaphezulu. Alibonke igama lenkosi. So ushithi sonke ke bazalwane sobe sikhona. Ngisho ke namanje before ngidilikela ngithula le ndoda kaNkulunkulu inkonzo nje njoba bevictorizer kusasa emsakazweni kusela ngo9 ntambama ngizobe ngidedela lenkonzo. Alibonke igama lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Emsakazweni iHighway Radio. Kanti futhi uyakwazi ukudownloada i-app yomsakazo ukwazi ukulalela noma ngabe ukuphi emhlabeni. Uyakwazi ukudownload i-app yethu yomsakazo iHighway Radio ukuze ukwazi ukuphinde usilalele. Ngiphinde ngisho ukuthi ngomhla ka31 ubey mfundisi sobe sikhona somsakazo. Futhi soyimemezela. Kukhuzele nabanye ukuthi babe khona ngomhla ka31. Alibonke igama lenkosi. Bantu basentabeni bathe Peter Marisburg akahlanganisa izandla senze umsindo samukele uAndile Sabatho. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Mfundisi uBhakisi nomama abefundisi bonke egameni lika Jesu, abazalwane bonke amen. Siyabonga abazalwane ithuba esilitholayo noma sikhathele nje sinje. We are very tired bazalwane. Akulala nomsebenzi esiwenzayo ukhulu ngendlela eyisimanga. Useshilo kumfundisi uNtombela akukuningi mina ngizokuqeda, ngizosho nje umhlabelelo wodwa bese ngiyasuka abazalwane. Kodwa ngiyafisa before sihlabelele ngikusho ukuthi inkosi isenzele umusa and sizokucela abazalwane nakunina mabenganginyusela nje kancane bangadinwa ngoba I am vocally tired. I am vocally tired, please. Thank you. Esizocela bazalwane kinina imkhuleko. Amen. Amen. Ngoba lo msebenzi esiwenza abazalwane akuwona nje owethu noma wamanje, kodwa sicabanga ngezizukulwane ezizayo ukuthi kufanele mazifika
zifike zimthole uNkulunkulu wethu. Amen. Ukuthi nathi wathini kithi ngesikhathi sethu. Yes sir. Masifunda ngoNkulunkulu kaMiriam owathi hlabelelani kuJehova. Oh yes. Ngokuba ihashe nenkweli yalo kuphonso lwakhe. Safunda ngoNkulunkulu kaKJJ weCilongo othi igama lenkosi liyinqaba ophephela kulo uyakusindiswa. Safunda methi siyakudla emthini siphuze emanzini. So hube enkosini ngaphesheya. Sesingaphesheya ke manje. La sesingaphesheya ke safike ngaphesheya sathi ngendlala intumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. So ke bazane siyafisa ukuthi sicela imkhuleko kini ukuthi nisikhulekise bazalwane. Asikuthathi lokhu kancane ukwethenjwa uNkulunkulu ngalomsebenzi. Uma ngithi bazana kulalwa yimini sinomfundisi uNtombela sihlukane beyoshaya u2 ekseni. Sathi nje siyaqhuba kanti kube besiyibuzile ingelosi besiyofika ngo7 la. Kodwa manje kwasho ukuthi ke umthetho methe u4. Kumele senze sho siyaqhuba ngempela ngo4 sibe sesendleleni kisiza la. So ke bazalwane ukuzocela nje umthandazo ukuthi nisiphaphathele kwabasezulweni ukuthi naba basemhlabeni becela umusa walokhu uNkulunkulu asiphathise khona. Sitshela izizukulwane zango 28 ukuthi samkhonza uNkulunkulu nathi ngo2025. Sithi kuzona mababambe lo uNkulunkulu wethu ngoba lo uNkulunkulu wethu wasidlulisa kwiCovid saphila. Lo uNkulunkulu wasidlulisa kwilooting eyabulala abantu